Osukwini lwabesifazane emhlabeni, UMengameli uCyril Ramaphosa ushayele ihlombe abantu besifazane kuleli ngeqhaza abalibambayo ekulweni neCovid-19 njengoba namhlanje bekubungazwa usuku lwabantu besifazane emhlabeni. UMengameli uthi ukuhlasela kwalesisfo kukuveze obala ukuthi abantu besifazane bayakwazi ukuhlela, ukuhola kanye nokusebenzisana ukuze bezuze okuthile. Kusenjalo umqondisi wezindaba zabesifazane enhlanganweni yezizwe uxwayisele lelizwe ngokuthi kufanele liyeke ukungafaki isandla ezindabeni ezithinta ubuholi babesifazane kanye nokulwa nesihlava sodlame olweyamene nobulili. Umlambo Ncuka uthi kumqoka ukuqinisekisa ukuthi abesifazane baseyikhundleni zobuholi njengoba umhlaba usuqala uhlelo lokuvuselela umnotho kulandela ukubheduka kwegciwane icorona. 2/3 of the jobs that we have lost were lost by women. Women have been thrown into extreme poverty in all parts of the world. Girls are dropping out of school, rather not returning back to school after the long period of school closure. And this is risking a lost generation that is engendered. So in order to fix these problems, you need women to be part and parcel of the processes that are looking for solutions and for relief. Uthi kumqoka ukuthi amantombazane abona besifazane bengena ezikhundleni zobuholi kepha kufanele abesifazane kule ikhundla basebenze ukudlula abesilisa ngenxa yokubukelwa phansi kwamandla abo. There is an expectation that you do not have the capability for the job. So when you are in the job, people can actually try to ignore you and marginalize you in your own position. It is therefore important to really know your stuff. Uphinde wathi umphakathi kufanele ungenelele ekulweni nokuhlukunyezwa kwabesifazane kuleli. We should take a stand, we should assist, we should intervene. We should not leave this as a private matter. In addition, when women go to police stations to report, it is important that the law enforcement take its course and take these issues seriously. Umlambo Ncuka uphinde wadlulisa amazwi enduduzo ngokushona kwentatheli uCarima Brown ngesonto eledlule. Ukwakha umnotho oqinile angeke kuze kube impumelelo uma ngaba amazwe ehluleka ukubhekana nodaba lokungalingani ngokobulili. Lokhu kushiwo uDokotela uPrecious Moloyi Mtsipe obekhuluma engqungqutheleni yaminyaka yonke ebibanjwe iMutsipe Foundation kubhungwa ngezobulili. Gender equality is not a women's issue. Men and boys have to take it seriously. Abesifazane basalela ukulingana ngobulili kuyona yonke imikhakha emphakathini. Gender equality is not only a human rights issue, but also a pragmatic matter of attaining better economic performance. Our constitution and frameworks, such as the Sustainable Development Goals, require progress towards equality. But equality is not complete if it does not include equal opportunities to participate in the economy. Ucwaningo luveza ukuthi abantu besifazane yibo bakhahlanyezwe kakhulu ilockdown. Emazweni amaningi ilockdown ibe nomphumelo wokuvala kwezimakethe eziphethe kakhulu ngabantu besifazane. Okubonisa ukuthi abantu besifazane basakhishwe inyumbazane kwezomnotho ikakhulu eAfrika. Because we realized that the inequality that confronts women on a daily basis is very, very strongly tied to their unequal access and ownership and control of economic resources. Emhlabeni jikelele bancane kakhulu abantu besifazana abathatha inqumo ngisho nasemazweni asethuthukile. IRwanda ibonakala isibonelo sokuthi izwe lisebenza kanjani uma abantu besifazane benikwe ithuba lokukhuluma. Rather, these rights were achieved through a conducive environment and legislative action thanks to the vision of our leadership. As expressed by President Kagame, we cannot claim to be on a sustainable path to transform Rwanda if we exclude women who are more than half of the population. Kule ngqungquthela kugcizelela umlayezo wethulwe umqondisi we-UN Women uPhumzile Mlambo Ncuka wokuthi alikho izwe eliphumelelayo uma lingabandakanya abantu besifazane eyinhloleni zalo.
Ezindabeni ze-SABC ngingunoma Bolani. Ukubungaza usuku lwabesifazane emhlabeni, ithimba longqongqoshe libhekele izindaba zokuziphatha embuthweni ozokuvikela kulelizwe lidedele umbiko malungana namacala ayamene nocansi embuthweni. Leli thimba lasungulwa ngo-2019 kulandela uhide lwezinsolo zokungaziphathi kahle embuthweni. Njengoba namhlanje kubungazwa usuku lwabantu besifazane, isiqubulo sombutho wezokuvikela wakuleli iSANDF sithi a defense force that cares, nokusho ukuthi ke umbutho wezokuvikela onakekelayo. Kepha ke ngeshwa iningi labantu besifazane kulombutho lithi akukho okungako elingakubungaza ngalolu suku lanamuhla. Cannot continue to proclaim the SANDF as a disciplined force when there are acts of sexual exploitation and abuse within and even outside of the SANDF, which we have not dealt with adequately. Lombiko owethulwe namuhla uletha ithemba emalungwini esifazane ombutho ayizisulu zamacala ayamene nocansi. Lombiko uthole umkhuba wongaziphathi kahle ngokocansi ngamalungu ombutho osekuyiminyaka kwenzeka, kepha ke amanye amacala agxotshwe ngezinyawo. Kube nesiphakamiso sokuthi kusungulwe isikhungo esizonqanda amacala ayamene nocansi. We said in order to build a system that victims will trust, the department must look at establishing a sexual misconduct center led by civilians and which will ensure that it's got objective people, professionals, where people can go, who will look at policy, look at reports and advise the department on how to do things better towards making the defense force and the department a safe place for all. Phakathi konyaka u2010 no2019 kwabikwa amacala ayamene nocansi angamashumi nomuvo kuwo kufaka izinsolo zokudlungula ayi15 awo asephothuliwe. Lokhu kube nomphumela wokuxoshwa kwamalungu ombutho ayishiyagalolunye. Amacala asasele asasenkantolo. It is unacceptable that an institution which the country lies on it for their safety, but yet in fact you find that people within our midst feel unsafe. It is totally unacceptable. Inhlangano yezizwe iduse iningizimu Afrika ngokusungula leli thimba longqongqoshe elizobheka impatho yamalungu esifazane kulombutho. Esitatimendeni asikhiphile uMengameli uCyril Ramaphosa ushayele ihlombe lombiko wathi uyinqophamlando ekulweni namacala ayamene nocansi embuthweni